Ngiphinde nginibekelele futhi emakhaya abalaleli babukeli. Njengoba ngingachaza ukuthi ke njengoba sisekhona lapha e-exit. Ngisazophinde ngiqhubeke ke ngibabuze ngoba sikhona manje siseduze kwabo lapha e-exit njengoba behleli nje bebahle lapha phambi kwami. Ngizoke ngibabuze nje basichazele ukuthi bangobani beze kanjani kule ndawo njengana la. Ngizocela nje ukuthi ke sanibonani. Ninjani kodwa? Ngoba ke sengize ngafika la nami kule ndawo. Ngisacela ukuba ke ngithole nje oyedwa engizoye ngibuza umbuzo ngoba sengibatshelile ababukele emakhaya ukuthi cha sikhona lapha e-exit ikhona iTheusa ihlangene la ngiyanibona impela nibahle niviliyele nibahle nje. Ngifuna ke nitshele nababukele emakhaya ukuthi ke ubani yena lo uTheusa uTheusa lona ake nisinikeze nje ngaye kafishane ukuthi ubani uTheusa lo senibahle kangaka nje. uTheusa ngicela ukudlulisa nangu u-deputy chair. Okay, hayi uthi unamahlonyana ke kube ne-procedure ebakhona uma bezokhuluma. Sengidlulisela ke ngakusihlalo, usihlalo yena ozosinikeza ukuthi ke kahle kahle kuhamba kanjani. Sihlalo sawubona siyakubingelela. Sawubona ngiu-deputy sihlalo. Yabona nje u-deputy nosihlalo kusuke kube into eyodwa leyo. Ngoba mengekho omunye khona omunye kusuke kusaqhubeka umsebenzi. Okay, awukusitshele ke sihlalo. Sisikhona lapha thina siyikhaya TV2. Siyanibona nibahle impela siyabona kubhaliwe kuthiwa iTheusa. Ngabe ubani lo uTheusa kahle kahle ukuze nabalalele emakhaya nababukele emakhaya babone ukuthi ngabe ubani uTheusa lo? I-Teachers and Education Teachers Union of South Africa. Inhlangano le yothisha union affiliated kumkhonto wesizwe. Sizwa kahle ukuthi le nhlangano inhlangano eaffiliate nomkhonto wesizwe. Mhlambe ke uma sibuka iTheusa siyazi ukuthi ama unions maningi impela akhona. Yini le ehlukile nespecial ngeTheusa ezokwenza ukuthi nobukele emakhaya abone ukuthi no angikwazi ukusala emuva ngingagibeli kule nqola yeTheusa. uTheusa usebenza nje oqala nje ngizothi so othisha bakaTheusa siqhamuka enhlanganweni ezinye ezihlukene ama-unions. So asenelisekanga ngendlela ebekusetshenzwa ngawo. So sabona ubuqiniso obenziwa umkhonto wesizwe. Sabona ukuthi makuwukuthi sijoyina le union affiliate umkhonto wesizwe konke kuzohamba kahle and ayikhethi bala ayiqwasi ukuthi ubani lo uqhamukapi kodwa sonke samukelekile. Kunabaphathi bami ke la eceleni kwami engicanga ukuthi bazothatha over. No, siyabonga kakhulu. Siyanibona impela niviliyele nibahle. Ngendlela enibahle ngakhona. Senzela ukuthi ke nababukele emakhaya bakwazi ukuzibonela ukuthi cha uma ukhuluma ngeTheusa ukhuluma ngani. Ibona impela ke laba abeTheusa abavela obala ukuthi ke bangobani kahle kahle bazosixoxela ukuze nombukele emakhaya akwazi ukubona ukuthi nayi iTheusa ikhona isifikile. Okay, all right. Umakude ngiyabonga. Sasatheni. Musungithayile ujoyini. Mase noma iliphi nje kwamanje. Awu3 mayisephelele. Musungithayile. Ngochaza mase awu3 mayiphelele wona. Hayi mina nje nginiphathelile. Sengarithandi njengothisha. Noma ngiyangithatha. Noma ngiyangithatha. Thatha wani unike. Letha la. Hayi la sagcwalisa. Okay. Hey, support banike support laba abanye. Nande leyo. Sisekhona ke njengoba sibona ke nje la sibona sinayo iTheusa lapha e-exit. Sikuwona meet and greet
owenziwe iTheusa khona lapha eExit. Sizothi ke nje just stay tuned neKhaya TV2. Thatha Theusa thatha. Phakama Msholozi phakama. Sihole Msholozi sihole. Amandla awethu. Oh, nanithi nihlakaza umkhonto lenzani. Lemkhonto khona manje. Ngithi inkantolo. Zemkhonto. Nihlakaza umkhonto lenzani. Khuza baba khuza. Khona manje. Phambili Netoti phambili. phambili Phambili nePine Town phambili. phambili Thatha Durban South Region thatha. Thatha Phansi nobuqhophololo bamaphosi nezikhundla phansi. awu madoda hayi siyabonga leadership Siyazwela ke njalo. Iyona impela leyo Theusa. Ayizibekile phansi impela ilibekile udaba lwayo phansi siyazibonela ke nathi balaleli emakhaya esisazoxoxa ke nabo ngoba sikhona khona la eExit ku meet and greet sisazothi sixoxe kunye nabo nje basichazele kabanzi ngayo iTheusa ukuthi ke inhlangano ekanjani basinikeze nje imndanti ethe ukuphelela wena hlala nathi nje neKhaya TV2 uzozithola zonke zishisa zinjengoba zinjalo singahluzwanga. Stay tuned. Thank you. phambili ngomkhonto phambili ngeMK phambili comrade ngiyabingelela kakhulu comrade lena i-meet and greet yasemlazi ningixolele kakhulu comrade wokufika late umuntu usuka le eMaritzburg njengoba nje ngikule program khona enye ngilate futhi kuyona elapha yakwaMasho so ngiyacela comrade ukuthi ke ningixolele ngalokho ukuthi ngifike late thiwe isesikoleni ngabe sengishawe esandleni yabo iTheusa is here to stay comrade and fanele sazi ukuthi iTheusa future isatha kuyona ifuture not mhlambe ngibhesha abanye abantu but iTheusa future iTheusa it got young blood nangomunye iTheusa naye lapha iyouth nje na iTheusa imnandi now but okunye okubalekile comrade lana maqabane siyazi ukuthi kunama confusion amaningi lana angaphandle pertaining ibhela bill pertaining confusion ekhona nje nakakhulukazi abantu abaningi abanye baluza confidence abanye baluza ini comrade iTheusa eyethu sonke and is here to stay bathi bizani fire brigade kuyasha bizani fire brigade kuyasha ifire brigade Ongalela abantwana bam kuyasha izingane zam Ongalela abantwana bam kuyasha izingane zam Awubizani fire brigade kuyasha ifire brigade Awubizani fire brigade kuyasha ifire brigade Ongalela abantwana bam izingane zam Ongalela abantwana bam awizingane zam Awubizani fire brigade kuyasha ifire brigade phila Theusa ngempela kuyasha amandla awetha